Ngihlangu mfethu yazi indaba vele uMshibhori ngasimema ngizomcimbini wakhe vele. Hey mfethu angazi indaba lento ithini. Ngoba nami ngeke kuthiwa hayi beyibuya laphaya. Hawu le ndoda Kuthiwa futhi wakwashaya nephathi laphaya. Before Ngiyakhumbula. izomcimbi. Hawu. Uyakhumbula ziwa laphana. Eh zithiwa zayigqobhola laphaya. Sama best friend akho lomjida asimemi. Ayi wrong lento yakhe. Kumele siyisukumele. Cha mese umkhehleni ngempela soyixoxe le ndawo phela akwazi singangame sama best friend thina. Hawu. Hawu. Eh Skinci, Hawu yamasa bafethu. kunjani? Yahlala nje insizwa inyama idliwa ngale. Hawu kusadliwa inyama kuphi manje? Ah le kumshibhori madoda. Hawu umemile wena. Alutho nami ngizwa manje ngomama athi ngihlala naye la nje manje. Kuthiwa kade yaphela leyo nto leyo. Awuzwa ngani? Yenze kanjani into endaweni thina singazi siwumphakathi. Cha sama best friend akhe uhlebe inkomo kanjena simemile thina. Mana-ke yini lento ningavesisi enduneni bafethu? Awuvele Cha, sisukume senduneni Ngoba madoda. isinqumo isinqumo mekuthi thina isinqumo esisithathayo kuzoba nenkinga bafethu. Avese ngasenduneni. Ake sibone umakhehleni sibone uthini yena. Hayi ngashona khona manje ndoda. Sheshe silungise le ndaba. Yini nduna yami, basi wami, yimi ugqayingwana wakhe. Uthini lo mfana lo umshibhori lo mfana lo isicebi sendawo lesi esivedane sanga sikhiphela ibhodlela phela nakho kufikile size kumcimbi wakhe lo mfana lo. Ithiwani leyo ndaba? Phela wena siphekepheke nduna yami kunebhodlela efuze ngabe salidla kumanje. Silidle kube elethu siphekepheke. Hawu Eyi. nduna yami. Khona mfana omdala uqinisile. Kwenzakalani ngebhodlela? Eyi lo mfana lo. Thona phela wavedane waliphisana phela ngalo kulaba bafana bale komkhambeni. Hawu. Thona phela wasediza phela thina sengasiboni phela. Ngibona siphekepheke bakhehleni ayendawo. Angazi ukuthi ngizoyithini le ndaba. Ukuthi lesi sibili asisiboni kahle kahle. Thina asilutho. Sithathe entweni. Usho lo mcimbi ubungesonto ledlule. Yi eh impela waliphuza yini wena lelo bhodlela? Ngiphuze ngabe saliphuza kumanje. Ayi yimgqa ingane Mhlawumbe banikezana abangani bakhe. Ayi kodwa lo mfana lo iyothiwani indaba yakhe. Kodwa usho-ke ndoda engisebenza nayo athini amacala? Eh bengingakazwa lutho nduna yami bengingakazwa lutho nami bengithi ngizobhunga nje eyale ndoda le ukuthi le ndoda le iyenzelani ukuthi nduna singabe sisa yehlise imphimbo phela de soyijabule. Hey, umakhehleni. Indawo. Ningacupha madoda, ningacupha madoda la. Cuphani nje, cuphani. Cuphani. Safika. Sesikhona nduna yendawo makhehleni. Siyakhala la singabangani siwumphakathi la makhehleni. Ninhlasele ngani madoda? Hey, Isikhalo la. Benginenkunzi la. Lebenzi benza umcimbi ngesonto ledlule le best friend yethu uMshibhori. Isakha. Awu, Impunyela. Hawu. Impunyela. Yona phela lena engigcina ngalikhipha ibhodlela lenduna le ndawo. Manje nabafana umngani wenu le ndoda. Best friend. Hawu. Akaze simeme. Asazi lutho. Yasikhipha emaphakethini nashinga phansi. Yangasibiza. Eh Abangani unesono abakhulu. lo mfana lo unesono unesono. Phela nina phela ngiyezwa ukuthi eni nakhula naye lo mfana lo. Kwayo le nkomo yadidliwe lapha sayikhulisa ndawonye. Hawu. Ibiliswa yithi le nkomo le. Eh umakhehleni. Hawu. Emakhehleni. So ithini le ndaba? Hayi akwena umfoneleni. Ah, ngoba ikhona isekelo lakho nduna. Awulethe Hayi, ifoni hawu, befake inamba yakhe hayi unayo i-airtime lo muntu. Hawu lana akuphelo freeway phela phela la. Yazi phela nani. Hawu. Nya. Wenza umcimbi akanibizi. Eh unesono lo mfana. Ngibone ngakho ukuthi uyadelela lo mfana lo ngokuthi engalikhiphi elakhe. Elami ibhodlela lisemthethweni. Isemthethweni phela. Hayi awumtshela ukuthi ubizwa la konduna. Lapho uthi ngoba vele uhlala la eduze. Umshibholi lo mfana lo mfana. Owaphi isibongo lo muntu? Mashaba, mashaba. Hawu. Eh, hello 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 hello. Yebo ngikhuluma nomfana uMashaba lo. Ya ya ya, ngifuna yena ngifuna yena impela. Lalela ke wenkunzi ngiyenze ngibe nginqandisa amagama amaningi yimi ugqayingane. Ya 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 isekela lenduli lendawo. Manje ke wendoda hayi konakele. Konakele ngicela ukuthi uzosibheka ngempela ngapha uzosibheka uzosibona ngempela nendunundunu icasukile igane unako. Nali icala selivedane langena la esihlahleni. Awuze ngempela uSiphephephe akayizwisisi indaba yakho awuze ngapha awuze. Simple. Ayi, kumele iphuthume le ndoda. Eyi. Manje-ke nduna-ke sesibuza nje siwumphakathi uthole wathini umfana yena omncane thina sikhona la esayithini endaweni iyenza umsebenzi sikhona thina. Nami kade ngitshelwa yiyo le ndoda engisebenzisana nayo lapha kulo msebenzi lona esemkhandlwini nayo. Ithi yona asilitholanga ibhodlela elisemthethweni. Nathi sikhala kanye nani Hawu. madoda. Ngena nje sikhala into Angilanga efanayo. bhodlela Kanti nani. nduna mana-ke nduna ngibuze-ke Kushuthi mina Ngiyaxoxa nduna ungena emadevini nduna. Ngeke ngibuze nje nami ukuthi kanti uma uzowenza umsebenzi aqali nenduneni. Mana-ke mana ngingena emadevini wemlisa. Le ndoda yafika la. Nangu uSiphekepheke uyakwazi lokho induna yami. Induna yami yathi makhehleni izo akawenzi umcimbi. Akashongo kodwa ukuthi yena akaye akahambe enganitsheli phela nini. Phela yini abangani bethu? Impela. Akangeni ndawo Impela. umakhehleni. Mina ngazi lokho kuphela. Lapho icala elenu naye. Ya. Akulona elethu. Hawu. Sasifika isigwili lesi. Yiyo le ndoda. Angahlali ngisho phansi uyadelela lo mfana lo makhehleni angahlali ngisho phansi lo mfana uyadelela lo. Awumthathela isigqili. Hayi ahlale phansi. Uhlale phansi. Walimcuphiseni umntwana nje. Unyela. Ya, unyela. Hayi uyoxupha uyoxupha ahlale phansi. Awumthathela into yokuhlala ngale. Hlale phansi manje. Hey, Unyela lezi. Afika makhehleni. Hayi. Hawu, sensizwe. Ngiyona nje ibhodlela la ngihlezi nje. Umele induna lo mfana. Sikho lephi ibhodla ngoba phela awusinike lutho wena noma hey yazi. Ndoda Usibona nje sidinwe siganuni wabo. Ah, unwabu liyadinwa ngathi phinde ligane. Isho. Noma uyayisa. umfana okamashaba mina ngimdikile. Eh wendoda. Qoba intwala ngewisa lo mfana. Awu ngilethele isigubhu. Hayi. Ndoda awuqale sizwe ukuthi licala labantu lendoda lona sibize ngani phela wena umuntu isakhamuzi sakho lesi. Eh eh yabo nduna yami siphekepheke sentshebe makhehleni. Mshibhori kunecala elingenile la. Leli cala leli cala leli linzima mabelisho bona. Alinzima. La esihlahleni uyazi-ke siyabhekelana. Wonke umuntu uwumuntu ngabantu. Akwazi ukuthi ungathi ukhula nabantu bekulusisa iy'nkomo. Uthi wena unedo wahamba waya le kondonga zaduma lapho okudliwa khona phela uyazi nawo amathumbu lawa adayisayo ngethepha-wele encane le Abayawazi nawo. Phela ngangaya phela khona thina kuyabuswa phela la. Akubona. Yabuso kodwa-ke phela sikhulume ngedolobha la sikhuluma ngecala yondoda. Amadoda lawa athi- nazi into ezoyijahile la. Mana isiphephe ngathi ungena emlonyeni manje. Ngiyaxolisa ukusho lokho ndona yakho. Sijahile. Engani ngani? Sijahile Wendoda. Indaba kasimema ngamcimbini wakho sama best friend yakho. Hawu Nkosi. Manje ngikutshelile nje Nini? awabonanga amatende mina wena bona uvuka ngoba kuba amatende ufike wena. Kodwa mina benga sithi sithi sizulu indoda imenya madoda nifuna Yabo umenya athi kanjani? kanjani? Oh, siphephe. Siphephe mhla wahlaba ungeke usungeme mina. Uyathula nje vele umlomo. Ngeke ngize ngimmenye. Hawu. Ngeke. Leso. Eh siphephe nami ngiyahambisana nalamadoda lawa. Kanjani Ngeke siphephe usibize. ukuthi siphephe ngingafike sibambe nawe zonke izinto la endaweni ukuthi kube nesimo esiright mase kuthi mhla uhlaba mina ngikumema wena mase kuhlaba wena awungimemi Uthi ngikumele ngiyibonele mina. Sama best friend. ah washo nobongo wathi two bakuthi inhlambi inhlambi two Hayi mkhehleni. angikwazi Angizodiliya nje nawe manje. Ingathi uqoka induna entsha ngempela. Ya kumele iqoka kumele vele. Hayi bona leli shakale futhi ngithini maye phela ngilona mina ngithi mina kuwe insizwa ayimenye Ngeke iyayibonela ufuna seney'nsizwa ezinye thina sina sama best friend akhe lo. ama best awusabuza ngana ama best friend akho. Mina Hawu ngikhohliwe Nkosi ngizobatshela kodwa bona bona abafana babonile nje namatende. Ubona ngamatende. Inyama nibona ngihlatshwa lapha. Kanti Kodwa wendoda-ke ke sesibuza-ke nje njengebandla. Wena kuthini kuhlaba abanye abangani bakho ungabatshela ngaphandle? Ngihlala nawe. Sewangabhodlela. Wena watshela bani mphaphatshela amadoda mathathu? Mana-ke mana masekhuluma ngotshwala. Ngimatasa. Mana-ke uma senikhuluma ngotshwala. Umyalezo Mana wendoda, mana ndoda. Mana wendoda. Ngoba usiphekepheke la. Nayo sevedona wangitshengisa ukuthi mina nje nguqha ingane ngokwegama umsebenzi wami awusile. Nokho-ke ke sengizoke ngithi ngoba umsebenzi umsebenzi kufanele ilale idlile iy'ngane. Leli cala leli kuyomele phela ukuthi uhlawulele ngoba ubukhumbula ukuthi nathi njengey'nduna sitholani Ya ngaphansi kwesihlahla. satholani ibhodlela lenduna ngoba lahamba nabafana basemkhambeni. Babona basemkhambeni, angibazi labo bafana mina. Walinika mina njengoqengane. Hawu. Awufika ngolifuna wena. Uyangali. Hayi bo. Hawu, hawu, hawu. Inkinga ke Uhlakile le. kodwa nje wena lutho nje wena. Lutho nje ucabanga nje ukuthi induna kufanele ithole ibhodlela la. Phela kwakuningi okudume ekhaya, ufuna ngenze njani? Into yokuqala leyo mhla ufika la enduneni khumbula wempunyela ndini le. Yes. Uthi mhla awena isiqephu bantwana wena isiqephu. Madoda ngizodla ngichithele isikhathi nina. Ngizongichithela isikhathi la madoda ngifuna ukusebenza mina madoda. Siyasebenza nje. Yazi Sinamacala serious ngempela. Okay. Finish. Wena nkunzi hlaba nenkomo le lapha egcekeni sidle sodwa. Lutho, lutho. Mana- Ngeke. mana- Ngeke. Hey! Omadoda ibaba lenkomo. Ngeke kwa. Hey, wait, sis. Sebeyithathele Hey, God, hey. Dlala ngawo. Nangani nababona impela bazongichithela Madoda isikhathi. nahlaya bona manje. Yani sasimkhana. Mana sadikida baleni. Ngoba sanibona seniyithathele iy'nqumo nangu umakhehleni induna. Awumakhawula. Yabo sebethathele ngempela isinqumo ukuthi mina Niyithathela nina seniyithathela nina iy'nqumo. Yebo lo mlisa asilenzanga thina ibhodlela lethu njengenduna. Nana usazolithola. kanimemani. Safuna ukumthathela isinqumo. Bafuna phela bayibambe inkomo. Sithini Ma- isijezo sakho sikhipha kuyena njengenduna wena? Ayi akadingiswa. Awu, Nduni. Hawu. Amehlulwe ikesi nebhodlela Eh. Nenkomo ngaphezulu. nenyama yebandla. Namhla namhla sihlabile namhla. Wanomphathi angaphandle nawe imphathi yakhala uthi Akho nyama etholile. akho inyama etholakele. Kanti abafana basemkhayeni baqabulisa wena kanti. Xesha ngenyama xesha ngotshwala. Noma nomile noma. Wakhohlwa abantu abasendaweni yakho abakubekayo. Awu, hleni boy insizwa. Uyakhumbula uqalekile. Ungiphusa ngo-1 ebusuku. Uyabhema kanti. Hawu. Ngo-1 ebusuku umzini wendoda. Hey. Nakuqala lokho. Onzeni nazo indawo madoda. Le ndoda ngathi iyahlupha. Hey. Mina ngifuna imali yakwayo ebusuku. Hawu. Makhelwane bengithi mina bazokubikela lesi story lesi engangasizwa sisihlungwana sokuthi phela wawathi ukutshontsha kancane iy'mbuzi zamakhelwane Awu, uya iy'mbuzi futhi. eGoli. Kanti bazositshela imbudane leyo abasitshela yona. Nangu phela uKhehlelezi naye akafuni ukuqhamuka nesinqumo esi-right lokhu eqhamuka ney'nqumo ey'nkulu ngathi useyinkosi yakule ndawo esihlahleni. Khwehlelezi udinga Nami phela umusic weKhehlezi omuhle ukuze acabange. ngugqa ingane. Sking. Awumenze njalo ukuze acabange kahle. Alina ngenduna ngiqale ngishaya intambo. Ngeke ngibuze ukuthi ku-right Eh mina ngicela indlela la madoda. la kuthina phakathi kwethu ngoba ngoba la sizokhala la sibathathu kanje nduna. Ku-right nawe phoyisa enduna nawe phoyisa enduna sengikhuluma nawe. Ku-right yini ukuthi thina la phakathi kwethu la sobathathu ngoba sikhandi sihlale singanitsheli nina nobathathu. Ku-right yini? Phela lapho uyobe uyasixhaphaza. Shuthi uyachaphaza. Ayi. Xhaphaza. Hayi insizwa kade kumele kuhlawuleke Okay. futhi kuzohlawuleka. Same sohlabele inkomo kuphela. Ngoba nifuna inyama. Isale nduna.